Mhlazana impilo yaniqeda amandla. Nizongikhumbula ke ngale nkondlo yami engayibhala. Impela ngimncane ngokwemzimba nangokweminyaka. Kodwa iqiniso lithi uma singalalelana kuningi beningakufunda kumina. Ngicela ukukukhumbuza ke nakho ukuthi likusasa lakho lisezandleni zakho. Lempilo oyiphilayo ungenzi ingathi wenzela abazali bakho ifavor. Khumbula phela ilikusasa lakho leli. Nabafowethu abangaqedanga isikole bathi bayakhumbula lamathuba abadlala ngawo basesesikoleni. Bathi kube kuyangabo ngabe babuyisela isikhathi emuva bayolungisa amaphutha sala ngemuva. Ngoba impilo la ngaphandle ithi zilima ziyentsheni, especially uma ungenayo imatikuletsheni. Hey ngoba nalamantombazana asanokubalekela isikolo asesemancane ngoba athemba ukuthi makehlulwa impilo azosinikela ngemizimba yabo kwabesilisa uma efuna injabulo yesikhashana. Nansi nelanga selozilahla kunina abantu abasha. Iningi labazali benu labo lamathumba emhlabeni ngenkathi kuzalwa nina. Mina ngeke ngikhuluma okuningi kunina. Nina nikhule kabi senalahla namasiko. Ngifisa nokuniqulela iqulo lamagugu ngoba nina senazigubhela amathuna nisaphila. Nani nabantwana bamantombazane. Ungafunga nikuyi-competition ngendlela esenishesha ngayo ukumitha kulezi insuku. Nasothandweni nina kanihlukile ne-ironing board. Ngoba ibhalansi senayithola njalo uma nivula imlenze. Inkinga yenu ukubukeka sengathi nisheshile ukudla nalobusha benu. Ngifisa ukwazi ukuthi emshadweni nina niyofika senivithike kanjani. Inkondlo yami hlebela lezi ngane njengoba sisakhula. Ukuthi maziyeke ukujahana nobumnandi eziyofa zibishiye nomzimba. Bantu abadala kuzani tshela lezi ngane ukuthi ucansi kalibaleki. Impilo isinikwaza amehlo nina ingakho ningasaboni. Bantu abasha anifi ngoba kufanele ukuphila kuswele indawo kulezeni impilo. Njalo ke mesinyala nithi masiniyeke ngesicefe nina nifuna ukudla ubusha benu. Nikhumbule ke ukuthi ekupheleni kobusha benu kuyosho ukusondela kwemingcwabo yenu. Leli ikhaya labo Songondlo, uTrevor the poet.